Sakubingelela phela ukwamukela umukelo emakhaya kwesimanzonzo sikulethela indaba zamaskandi ehamba phambili ney'fika ngesikhathi futhi njengoba sikulethela indaba zamaskandi uthi uvuka nje usuvuka ney'ndaba zamaskandi ey'shisayo. Ngaphandle kokupholisa amaseko engihlale kuzindaba zamaskandi ezinye ngikuphathe zona ezokuthi uDlubheke uveze izimfihlo zakhe negcokama. Uthe abantu bayazi ukuthi washo uDlubheke ukuthi yena akasay'ngeni lezi zipi zokungcofana nabanye abacusi uzoshaya nje ingoma kuphela. Uthe kodwa-ke uphoqwa amavukana amathathu afuna ukuthi agadlane nawo. Uthe u-approach-we yigcwama elisha laphuma ilobala lathi lifuna ukugadlana nawo uDlubheke likhathele ukugadlana nabantu abadala abafana noMgube lathi lifuna manje uDlubheke. Wasethi-ke asingalokhu simgxeka sithi yena uyo nochuku, wasethi asibheke emaqhaweni ethu yiwona ayicelela uDlubheke ukuthi awagadle. Awuyilalele-ke le video engikutholele yona mase sizophawula kwakho ukuthi ngabe kuthini, ngabe ihle lento le esho yigcokama ukuthi ucela ukugadlana nomunye umculi njengoba sazi ukuthi abanye abalandeli bamaskandi bagcina lento sebeyithatha ngey'nhliziyo size abalandeli bagcine bebulalene kakhulukazi emcimbini ebasebusuku. Kuthini ukuphawula kwakho lapho umbukeli emakhaya? Mhlawumbe uthi kushaya nje o-1 ngizobe sengikhona ngalapho. Nakho konke kukhona ekhaya iqalo. Wani basibonana khabe yami. Akekho umuntu engiphila naye kumele akwazi lokho. Yeah. Nawe khabe yami ngisho umphathi akumele akwazi lokho ngoba abaphathi bethu babele bad kulezi zinto lezi zethu uyabona. Yeah. Umphathi uthi uphuma ubheka le abe nebheka le kanti ekhohle ukuthi wena umuntu ofumbathiswe lento futhi into izwayo ukuthi yenze yona ezokwenza ukuthi uhleze uhlale usempizweni sematheni. Hayi khululeka mina lokho ngakwenza khona umngane wami oyishangane nje waleka oLimpopo uhlala naye lapha zelokishini sengijwayele uyihambela naye vele ongasuke hostela mangihamba naye ngeke ejampe vele mhlawumbe izinto zomaskandi akazazi. Ngoba hayi mina ebandleni lami ngathatha lo mfana mshomo ngoba kuyinto kakhulu ke lo ngamshomo kuphela hayi okunye-ke hayi angicabanga ukuthi ukona umuntu ngathi wakuyazi bese sibona yenze kanjani ukuze laba bokuqala noma ukuthi khona umlilo osuhlayo ngibe nendlela ngabe yokuhlangana. Futhi ngaba into emnandi into engathenda uDisemba wonke kuyoshaya uJanuwari ingalanyulile. Hayi mfethu ngoba manje uzobona into yami ukuthi ngizongikhathaza ngempela ngoba inhloso yami mfethu vele ukuthi ngiginqa vele lamasimba lapho uyabo. Ngoba ngiqeda ngiginqa lamasimba ngiwaceda kanje ngaphuphisa. Selokhu manje ngisebenza ngoMgube manje kanti kufuneka kabi kube khona umkhaba nje uwuphonde engisheba ngakho. Awu vele ngidlala lesikhathi into athi uyikhompyutha nomgube yini le. Sengishibala kule msuke lento mbuko kufanele abantu bangi-understand ukuthi yiwayo ndoda abantu banako umgube. Abantu abacula ngo-92. Ngifelo ntaba. Hayi bacula kudala kakhulu labo bantu labo abantu ababili nabanye sebaze bakhushula sebashona. Hayi badala kakhulu labo bantu hayi. Okay. Kanti ezinye indaba engikuphathele zona ezokuthi igcokama selimemeze ngokusemthethweni ukuthi selibhalise uNgizwe Mfwamchunu sezoyibamba esikimini samagidangoma. Ukushilo-ke lokhu wathi i-black card yakhe kulonyaka ibhizi impela iyathenga njengoba sazi ukuthi ukwathenga amagidangoma a-Alpha Mgube kanti futhi phambilini ukwathenga amagidangoma elaziwa kakhulu ngoShilizi ku-DSD. Ushilo ukuthi usezobophela ngaye uShilizi noNgizwe Mchunu umacingwane esiswini. Wasethi umthengile usezogijima ngaye. Ake sibongeleke uMchunu ngaleli toho aselitholile laphaya kuManqele ngokuthi azomgidela ingoma. Ezinye futhi indaba engudezela zona kwesimanzonzo ezithi igcokama selimemeze ngokusemthethweni ukuthi sekuzoba khona igcwama elisha starter pack segcwama elisha. Washo ukuthi kulesi starter pack usebenzisana noVodacom. Wasethi-ke lesi starter pack kuzotholakala ngomhla ka-27 kuyona lenyanga uNovemba njengoba sazi ukuthi igcwama elisha liyakhipha ngomhla ka-27 kuNovemba. Kanti kusenjalo-ke u-Alpha Mgube ucasuke ngempela emva kokuthi igcwama elisha noDlubheke
bekhulumile kuleya voice note leya lapho besho khona ukuthi umdala manje lokhu akhipha ngeminyaka ama-1990 ngeke besaqhudelana naye noma ngeke besagadlana naye. Ubeseyiphendulela ku-Ali wothi ubomvu impela umlilo njengoba esho ngempela ukuthi ngeke yena idlale labafana njengoba esho kanje. Uyazi wena Ntunsula, nawe wena Nsumpa Ivalihlo, iyadina kabi lento yenu yokuthi mangabe neplana nihlanganisa lemihlangano yenu engacacile yenkohlakalo yobumenemene lobe nabuletha la emculweni bese nifake igama lami ngalendlela enilifaka ngakhona. Ikakhulukazi wena Nsumpa Ivalihlo, angikwazi ukuthi yini inkinga yakho ngempela, ungisuka ngani nje ngempela, ngoba angazi lutho nje phakathi kwami nawe okwaba isiqibe nangelinye ilanga, kodwa namhlanje ukwazi nje ukuzobuza imibuzo efana nale oyibuza uNtunsula yokuthi yini yona umgube. Ngiyadideka-ke uma ubuza umbuzo ukuthi yini yona umgube, ngoba kwawena nami ngikwazi ungelutho nje, wade wasuzama iy'nto zakho nje zingakuhlanganeli, yabo, kodwa namhlanje ukwazi ukuzobuza mina ukuthi ngiyini, yabo. So nje lento yenu eniyenzayo yalokuphixa nibenza la emculweni, nihlulwa abanye abafana ngengoma bese niplana lezi zinto eniyiplanayo, nibuye nize la kithi nizosichapha ngendlamba sibe singazi ukuthi soneni kunina. Iba ngesidina abafana bami, ngoba nihlulwa kontanga yeni ngengoma senibhayizela la kimi. Nihambe kabi-ke la kimi bafana bami, ngoba niyitshethi nibalekele egwaleni. Angilona iqele lokufela imbongolo mina. Wena Nsumpa Ivalihlo, kade nginawe nje estudio kulamasonto adlule, uchobozela uhleke ubala la kuhle kwentombi yesokeni neyikhindi zokulala zakaPhepho. Awuzange uzukhombisa inkinga, kanti mfana unenkinga kodwa ufela ngaphakathi, angazi ukuthi inkinga yakho yini. Into engawuyayenza wena ngawufuna udokotela nje ozokugunda le Nsumpa Ivalihlo ukuze ungibone kahle ukuthi ngiyini mina, ungahambi ungibuza kweNtunsula ukuthi ngiyini mina. Niyadina ninabafana, nize niyakhohlisana nithi nizotrend uDisemba wonke kuze kushaye uJanuwari. Ningobani nina? Ngayiphi ingoma? Sikuphi thina? Yazi nganive nikhohlisana ninabafana lemphuphele. Kwesimanzonzo izona indaba bengithe ngakuphathela zona. Ake hlangane futhi ngokuzayo ekuseni njengoba hlale senivusa ngey'ndaba zamaskandi. Sifaka njalo ekuseni ngesikhathi zango-7 kuya ku-9 uyigadi mbukeli. Sesihlangana futhi ngokuzayo. Siyabonga. Hayi bo madoda, yini? Siphi isibongo siyabaleka nowacasha nje lo muntu. Baba sambheka abantu bambheka bangena abaloga ini baphuphu ubalekelani. Ubalekelani? Uya, osalawa.